Selishonile sanda kuphuma ilanga izweni samaZulu kulandela ukukhothama kwendlovukazi ebeyiBamba bukhosi uNdunankulu uMntwana Dlamini Zulu. Sisekulolo ludaba uSimphiwe Makhanya uxoxisane nongu Mfundisi wolwimi lwesizulu enyuvesi iUKZN uSolwazi uSihawu Ngubane ngokufanele kwenzeke ukusuka manje njengoba sekukhotheme iBamba bukhosi nje. uMbomvu uthi unethemba lokuthi uNdunankulu wesizwe samaZulu uMntwana wakwa uzonikeza isizwe isimemezelo ukuya phambili ngobukhosi njengoba ethe akufanele isihlalo sihlale singenamuntu. Ngibonge kakhulu bese ngibingelele nakumbukeli ekhaya impela aqhubeka nokungena amazwi enduduzo kulandela ukukhothama kweBamba bukhosi uNdunankulu uMntwana Dlamini wakwaZulu. Izindaba ke lezi ezitholakale ngekhathi zayizolo kusihlwa zimenyezelwa uNdunankulu kaZulu uMntwana uPrince Mangosuthu Buthelezi. Kepha ukuzwa ke kabanzi ngokuthi zithini izinhlelo ezizokwenzeka ke manje kuya phambili asamukele uSolwazi wase University yakwaZulu Natal uProfessor uSihawu Ngubane. Mbomvu asibingelele sikwamukele indabeni. Mhlasimbe Mbomvu umbuzo engicabanga ukuthi ubalekile kakhulu kuleli qophelo ilo othi kuzokwenzakalani manje ukuya phambili ngobukhosi bakwaZulu. Esingakusho manje ukuthi njengoba kufike isikhathi esinjena ngokukhulu ukuzuma lokhu into ezokwenzeka manje ukuthi kugxilwe kakhulu ekutheni ufihlwa kanjani uNdunankulu wethu ongasekho. Emva kwalokho ke bese kungabuye kuqalwe phansi ke kube khona imihlangano ebanjwa eNdunankulu bakwazi ukuthi basiqokele inkosi ezobusa isizwe samaZulu. Ngokwamazwi abeke uNdunankulu kaZulu uthe ngeke sibe khona isikhala njengoba sekukhotheme iBamba lobukhosi bakwaZulu. Kusho ukuthi ngalokho kusinikeza ithemba ukuthi kuzosheshisa manje ukuthi kungalindwa njengoba sazi ukuthi bekusaziliwe inyanga entathu bekuseyinyanga yokuqala nje le sekusasele inyanga embili kodwa manje uma ngabe kuzoqhubeka kuhamba isikhathi isinqumo singaphuma ngoba into ebalekile njengamanje ukuthi kuphume izwi komkhulu ukuthi ubani ozoba inkosi. Solwazi sibakhulu esikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu baba Makhanya. uSolwazi ke lo uSihawu wakwa Ngubane sikhela nje phezulu ngokuthi yini elindelekile kusukela manje kuya phambili. Esingakubalula ke ukuthi uNdunankulu wakwaZulu uMntwana wakwa usikhiphile ke namuhla ekseni statement nalapho khona ebecela abezindaba ukuba banikeze umndeni waseNdunankulu isikhathi ukuba ukwazi ke ukulungiselela ukutshalwa kwendlovukazi ebese ke emva kwalokho wasiyachaza ukuthi kuzokuba nomhlangano okuyiwona ke ozobe ususinikeza isithombe sokuthi ngakube ubani ozoqokwa kulesihlalo esibalekile kangaka emlandweni wakwaZulu. Asibuyisele intambo eGoli.